Uyingenza kweseke ngimbikele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kama ngimsize aka inkosi yo-art. Mina oqala ngene kule channel iqinisekisa uzocenzelwa subscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Lizokhunjulwa ngenhlonipho social work elishona engozini lizama ukusindisa impilo yengane ebilahlwe esigangeni. Usonhlala kahle waZulu-Natal washona engozini yemoto ngesikhathi ezama ukuhlenga ingane eyayilahliwe ethi uyiphuthumise ekhaya ezidandane wahlangabezana nengozi enyantisa igazi. Unkosane Dudu Zulu wayehamba noza kwabo betshele Jobo Phongolo bezosuka lapho beyisa ingane ekhaya lezidandane Friday ngesikhathi behlangabezana lenhlekelele. Unkozane Zulu wakhishwa ke ngewindi elingaphambili wathi kuza kwabo kanye nosana baphuma ke bengenamyocu. Inkonzo yesikhumbuzo Nkosane Zulu izona make inkonzo yesikhumbuzo kaNkosane Zulu iqhubeka ke oPhongolo kanti uzofihlwa ngomgqibelo.